He said, "Repent, for the kingdom of God is at hand." Mawulandela legama elithi "is at hand", lisho ukuthi phendukani ngokuba umbuso kaNkulunkulu usufikile, hayi ususondele njengoba libhala ababhalayo, but ngoba usufikile. Mawulandelela kahle, lisho ukuthi phendukani ngoba seninendlela yokungena embusweni kaNkulunkulu. Are you understanding? So this is the message of Christ esizoyimemezela eGlenmore yonke. Sithi phendukani ngokuba umbuso kaNkulunkulu sesinayo indlela yokungena kiwo. Umbuso kaNkulunkulu usuvulekile, ukuvulekele nawe, ungivulekele nami, meaning nawe nawe indlela yokungena isikhona. Abantu abaningi bazi uNkulunkulu obalahlile noma ozobajaja, but